Thokozani sanibonani dumelang apsheni endalo lo bulisayo Inyanga MPEDI mkhuloti sanibonani dumelang thobela ndrawo ndimadegwane hello re ke boshiu ndimasiari hello re ke motsiari ndimachironi hello re batho modimo ko seng ibelo ngithawo sanibonani bakwethu sanibonani bantu base KZN sanibonani nonke lochani bantu base what you call this place kwaNdebele siyabuswa bareke kae motong wa perekisi eziningi lezi ndawo zaNdebele ezingizaziyo nkosami ngezonkhlohlo nezinye kwaMhlanga nazo zonke ezinye thobela kuyadumedisha bakwethu namhlanje ngikhuluma nawe wena umuntu osemakhaya umkhuloti ukhande iproduct of which is on special at this moment. This product, it is mainly product enzelwe abantu abathi mina ngiyasebenza emsebenzini ngifuna uthandeka ngifuna isithunzi. Omunye umuntu athi mina mkhuloti ngine business ngifuna ama supporters ngifuna ukuphakama ngifuna into zami ukuthi sisupportwe. Omunye umuntu ethi mina mkhulu ngifuna nje ukuthi ngibe namandla ngikwazi into zami ukuthi zilunge. This is a product for you. Bantwana bethongo, what I normally do is that I normally go around izinto ezihlupha abantu. There are times where ngivele nje ngihlala ngiceda kuhlala ngimeditate ngihambe ngokamoya. That's the meaning of meditation. Abantu amnyama bayazi meditate abazothi lento lekusho ukuthini. Umeditator ukuhamba ngokamoya. Ngiyahamba ngokamoya ngihambe ngibheke izimo nezinto abantu abahlangabezana nazo phezu kwempilo zabo. Kube kuyikuthi uma ngiqeda ukuhamba kulezi zimo lezi zabantu bese ngiza nesolution phezu kwaleyo ndaba leyo. Kube kuyikuthi umoya uyangambulela izinto ekumele ngizenzele abantu. Mina la ekhaya kaMkhuloti uyakwazi ukuthi ufincida kufika bese ngithi kuwe donate amanzi ngale. Uthi mkhulu amanzi ngithi wona amanzi lawa asuke empompini donate ubone ukuthi impilo yakhe yobanjani. Kube uyingathi ngidlala ngawe. The main reason for all those things ukuthi sibe ne power ingoba ngiyazambulelwa ngokamoya whenever uma ngisemoyeni ngingene ku transcendence ngikhuluma nabantu abadala. Kunala uma umuntu ethi mina mkhulu ngihlupha 1 2 3 4 ngithi kuwena awungifonele on a Tuesday. Ufone kuyikuthi mhlawumbe wena ufone kwi-Thursday this week ngithi for next week Tuesday kumele ukuthi ngizi ukuthi umuntu omdala uzothini ngale ndaba lakho ngale ndaba le yakho ngihambe le ndaba ngiyikhulekisa ngokamoya. Uma ngiqeda le ndaba le ukuyikhulekisa ngokamoya kube kuyikuthi ngiyambulelwa. Uma ngiqeda kwambulelwa ngibuye kuwena ne answer ephelele. I don't know who am I talking to. God abantu bakamoya abantu abahlakaniphile more civilized people will hear me and will mainly hear what I'm saying. Mntaka baba uma umuntu ofuna uthandeka emsebenzini ofuna ukukhushulelwa ofuna ukuphakamiswe ofuna into zakho zikhanye futhi zibonakala ukuthi ziyangaphi bengicela uzitholele Indlovu power soap. Lensipho lengiphethe la igama layo Indlovu power soap. Indlovu power soap insipho esebenziswa abantu abafuna ukuphakama, abantu abafuna inhlanhla zabo zivuleke, abantu abafuna ukuhlula izitha, abantu abanenkinga emsebenzini namaboss wabo. Ufuna ukuthi iboss ibuzwe, ufuna ukuthi iboss ihloniphe, ufuna ukuthi iboss ikumamele, ufuna ukuthandeka, thola Indlovu power soap. Indlovu power soap la mntaka baba awugezi ngayo nje. Insipho yokugeza le Indlovu power soap. Indlovu power soap mntaka baba awugezi nje ngayo ugeza bese uqede. Cha. Indlovu power soap uzoyisebenzisa. Uthola ibani ezu2. Lezi ibani ezu2 ungithola isibani esired, ungitholele isibani esimhlophe uma uqeda uyilight lezi ibani lezi. After lighting these two candles ubike zonke inkinga zakho uma uloku ugeza. Uqele ukuthi impilo yakho uphakame njengendlovu. Ayikho into enamandla njengendlovu kulezi ilwane lezi zonke. Ayikho into ekwazi ukunyathela izimo njengendlovu. Indlovu uma kuyimanje ngafika inyathelo hamba nendoda yakhe emotweni ningavele nje niphele. Nasebhokisini bafake nje amathumbu nje kungena lutho. Singaboni nalutho.
Ngisho nakuthiwa umama wakhona umfazi wakhona wayepakile nasebhokisini kuvele nje singaboni ukuthi wawupake nokupaka. Uma unyathelwe indlovu. Indlovu kwazi ukunyathela ibhubesi life kube into ongayazi ukuthi kuba yini. Indlovu iyakwazi ukuthi imoto imise endle. Once indlovu yaphuma ikwatile, iyakwazi ukuthi vele nje ithinte imoto nje ngaleli khala layo vele nje ijika imoto. Yayenzeka leyo nto le ngiseKruger National Park. Thini namhlanje ngiyayisaba le ndawo le. Thini namhlanje ngiyayisaba le ndawo le. The way indlovu ine power ngakhona. Le nsipho lemkhulu kanti uyimikise ngani? La kule nsipho lemntana ekhehla sifake izinto ezinkulu. Sifake ishwam lendlovu, sifake izinto ezinkulu imithi emkhulu la, sifake iphakama laphansi lephakama laphezulu, sifake iphakama legceke. Kuze wena muntu ovalwe ngegceke lakini, wena muntu ovalwe ngekhaya lakini ngomuthi ovalwe from kini ngaphakathi, kube kuyikuthi le nsipho le iyavula into zakho. Ngifake amavula kuvalwe, ngifake izinto ezikhanyayo, izinto ezinkulu, ngifake indlela ziyakhanya kule nsipho le. Le nsipho le ibiza imali engange 350 rand kuyimanje. Supporta le nsipho le, thola le nsipho le, thola le nsipho le. Uma udinga le nsipho le, fonela la manamba lawa 076 324 8763. Ungafoni ubuze iprice le nsipho mntanethonga. Ithi price le nsipho le 350 rand. Indlovu power soap. Indlovu power soap. Indlovu power soap izokusiza, izovula into zakho, izokhanyisa into zakho, izokhulula impilo yakho, izokwenza ukuthi impilo yakho ibe a better something sasa. Bese wena muntu othi mina mkhulu nginethonga, ngothi ithonga lami angiliboni kahle, izinto zami angiyiboni kahle. Le nsipho le njengoba ibona kanje mntaka baba inempepho yamanzi ngaphakathi. Thola le nsipho le ugeze ngayo. Kunabanye abantu banamadlozi, banamadimoni, akazazi naye ukuthi Kataze kanti uhlelwe yini? Uhlelwe ithonga, uhlelwe idimoni, ngapha futhi uhlelwe ubufebe, nawe awuzazi ukuthi kahle kahle uhlelwe yini. Thola ile nsipho le. Ubike konke ufuna ukuhamba phezulu kwempilo yakho. Ubike konke ufuna ukuthi kuze impilo yakho. Ugeze ntombi, ugeze ntombazana, ugeze ntombi, ugeze mfana, ugeze bhuti, ugeze khehla, ugeze baba. Qela ukuthandeka, qela ukuphakama, qela ukukhululeka. Qela izinto zakho zilunge futhi zibonakala ukuthi ziyangaphi. Ngiyaphinda futhi. Qela ngale nsipho le. Hlapa ka sesepa se ngwaneso. O hlape, o tlhapele ka fateng, o itshware. Ga ntse o itshwara ngwanaka, o bontse o bua sengwe le sengwe so se batlang. La ile gore motho wa mosading sa ga go ikutlwa gore monna ga go utlwe sentle, tlhapa ka sesepa se, o itshware ngwanaka. Le mo matseleng o itshware o tlhape mo matseleng. Ke za ngale nsipho le. Uyintombazana, ufuna ukuthandeka, ufuna isithunzi. Ke za ngale nsipho le. Cela ukuthandeka, cela isithunzi, cela ukubonakala, cela ini. Umuntu odila ngokuthi wena unama insurance obathengisayo. Geza ngeIndlovu power soap. Geza mntaka baba. Geza inkomo, geza amakhwapha, geza inwele, geza indevu. Uyazi kunendawo la abantu abangazi khona ukuthi ibhadi lihlala kuphi. Ibhadi lomuntu lihlala emashiyeni. Ibhadi lomuntu lihlala entshebeni yakhe. Ibhadi lomuntu la kunamashishi nje. La kunamashishi ila khona kuhlala ibhadi khona. By the time sasomkhuloti ngisa inyanga isaseyintsha kulo msebenzi lo. Hey bengawasa amapunapuna abantu Nkosi yami. Ayibabo and hey bengiwageza amapunapuna abantu. Bengimtshela umuntu ngithi sisi njengoba ngugeza kanje. Mina bengugeza bengagezi njengamanje ngigeza umuntu ugqoka uhalf ufaka uhalf. Mina bengugeza nje. Bengigeza umuntu ngithi kuyena khumula zonke impahla lezakho. Umuntu akhumule ngimtshela umuntu ngithi geza amakhwapha, geza inwele, geza amakhwapha, geza inwele, geza umphambili wakho. Izona indawo esiphatha ichitho lesi. Uma unentwala thola le nsipho le. Ugeze le ndawo le yakho le nentwala le. Intwala sihlala la kunamashishi khona. Isichitho sihlala la kunamashishi khona. Isichitho asikwazi ehlala umuntu la. Le ndawo iyabonakala. Hey ngisazokufundisa la kule ndawo. La kwamkhuluti nisazozazi lezi zinto lezi. Isichitho asihlali la. Isichitho angeke sihlale emehlweni. Angeke.
Angeke kuye enyangeni bese inyanga ithi mangihamba nawe ngihlola ngithi shaya, mina ngiyamangala kanjalo kakhulu ngithi shaya, ngibona isichitho njalo ngithi shaya ehlele endlebeni zakho. You will never hear that. You will never hear that. Inyanga izokutshela ukuthi unokulunywa man, uze ukuthi uyalunywa. Indawo eyilumayo kaningi, even though wena ongaboni kwamaphosa angaphakathi kwena ebusweni bakho, kusuke kuneyinwele lapho. I don't know who am I talking to from where, and do you really hear me or do you really hear what I'm saying? Indawo eyishisayo izona indawo la kuhlala ini, la kuhlala khona ichitho. Manje kumele ukuthi umuntu entshebe kanje baba, uyiwashe lentshebe le, uyigeze lentshebe le, uyigeze lentshebe le, uyigeze lentshebe le. Umuntu entshebe kanje, uyigeze lentshebe. Ungathi uma umuntu bese ugeze ngento kamoya, kungathi ugeza ngensipho yakho le ye Protex esendlini. Ayinamandla iProtex. Le Indlovu power soap, umuthi ngumsebenzi. Thola Indlovu power soap. Ibiza nje imali engange 350 rand. Wena uma ufaka imali yakho for shipping yakho, eda nje 100 rand ukwazi ukuthi uthole Indlovu power soap. Uma uyidinga la ekhaya, woza eSheriff House 131 Johannesburg CBD Marshall Street, uzothola Indlovu power soap. Ibiza nje imali engange 350 rands. Mntaka baba, nina enishonelwe, nina eninenkinga, lona bapatile mbekeng le batlile ngopata beketlang. Ke ro lona inkosi ayinibusise kuloyo msebenzi loyo. Kulobo buhlungu enibuzwile ngiyaqolisa, alehlanga kungehlanga, ke kopa modimo le fe matla alitise hobane lifu asintho etsebang ke motho. Lifu neletswe ke satani hobane a rata bophelo wa motho se ba monate. Ayikho ipain edlula ukufa. Wena muntu oseyinhlungwini zokufa, abantu bashonile kini, kunenkinga, ninomuntu kukhaya accident nikuphi, ngithandazana nami mntaka baba, kirapela wena lo wena ka sena sibaka. Inkosi ephilayo, modimo akhanya, modimo alegodimo akunikeza amandla, anisize, avule into zenu kulobuhlungu enikubona konke kukhanye. Kulabantu abagulayo abakhona endlini, bengicela ukukhuleke nami mntaka baba, izinto azikhanye, izinto azivuleke. Ngiyakhuleka kumdalo ezinomhlaba, kusoni nanini, kwimfihlakalo ezinomhlaba, kumveli nqani uqobo lwakhe. Ngiyakhuleka kumakhosi kaNomkhubulana wonke ukuthi impilo ayibe ngqono. Zulu, amen. Modimo ahlonlofatse, thola umkhuloti 131 Marshall Street Johannesburg CBD. Wena ogulayo ke re fola today ka lebitso la Modimo. Siyabonga. Zulu, amen.